There was a time where it was impossible to have everyone in one picture. Through the grace of God and the wisdom of our ancestors, this dream has been fulfilled. So Indlovukazi Macele, we salute you for the work that you have accomplished towards making sure that the legacy of this family continues. You are playing a role of growing and supporting the vision of growing our family businesses. Sikhuluma ngoMacele la sorry. Umseleku une-message ayenzile abhalele wonke amakhosikazi. I-Facebook post le ngikhuluma ngayo engicabanga ukuthi naku-Instagram ikhona i-message efanayo, ngizocheck to confirm. So uthi kuMacele uyabonga kakhulu, uyamsalutha nge-role, ngendima ayidlalile ukusupporta nokwamukela i-vision yomndeni, ukukhulisa umndeni nokukhulisa amabhizinisi. Khona iphuzu engifuna ukubuyela kulona because amavidiyo engizowenza amaningi manje sengiphendula nemibuzo eminingi engiyitholile. Ngike ngaba nento engisho kule channel engithola abantu bengiphikisa, but ukungiphikisa basuke bengandi bengachazi. Ngoba mangithi mina i-vision yesithembu ye-polygamy ikaMseleku, yingakho nangendlela okuyiyo umshado uvuna uMseleku. Kodwa uMacele wanikezwa le picture ukuthi into engifisayo inje, wase wayisupport. Ukuyamukela angifuni ukuqamba amanga phela, amanga singawaqambi kakhulu, asiwaqambi kancane. Ukuyamukela angazi Sithando, ngizobe ngikhuluma iphutha mangithi ngiyazi ukuthi wayamukela. Wayisupporta kodwa ngoba sikhona isithembu, akhona amakhosikazi alandela yena u-first wife. Nokuthi bahlangana kanjani okwamanje ngilobo ngithi angazi ngoba mangilandela Uthando Nes'thembu kulobo kuvela iy'ndaba ezintsha. Mase ngigcina sengithi kanti bafihlani ngoba lokho okunye basixoxela khona, lokho okunye abasixoxeli, kodwa akasikho lapho. Bengizokutshela i-message le yababa uMseleku eveza ukuthi ifamily isikhule kangakanani nangohlobo lamabhizinisi nezinto asebekwazile ukuthi bayithola since baqale Uthando Nes'thembu kuyi-TV show esiku-season manje ongenzeka ukuthi no-season 7 uyangena. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.